Kami kube umakoti wakwethu kithi abashadikazi nalapho kube yithi kube yithini izinto lezi zingqophamlando ngendoda yasemini kasofa silahlane sofa silahlane kwami ngidinga uhlala useduze kwami ukuthi ungithande kangaka kuya ngokuthi phezu kokuthi uzazi kangaka izimanga zami zokuthi ngike ngaba ihluleke ekuthandeni abanye kwangithanda awukazi wangigabaza nalami ngifuna masibamba sibambisane sithi masihamba sihambisane sebenele ukuthokomala komthombo wothando neqiniso iqiniso kwethu ngisingithi ngakho ngalolu sika ngithi malokazane kamama lo nyaka amanzi ekhaya ilanga phezulu esibhakabhakeni eyawela kimi emhlabeni esandleni ngazibona ngisentabeni ngiyithanda ngiqede ngilapho sengiphethe. Thatha mina njengesoka lakho la ukhona ngizobe khona sithandwa sami. Ngikuthanda ngokungalinganiseki angithi nawe ngithanda ngingenani. Uthando lakho uqinise lifana nembali usuku nosuku isimanga sokuqinisiwe. Ngicela ukuthi ungithande njalo sithandwa nawe usungakhathali. Lahla phansi isikhali manje izinto zakho seyizodwa yini. Empeleni sithandwa wena usuzosetshenzelwa yini. Imina okumele afike kuqala emaphusheni akho ukuze Selazokulalisa kabi. Ungangizwa kabi sithandwa sami ukuthi nawe usewujabulisa umqondo wami. Uthathe nemizwa yami ngaphandle kwemvumo yami. Usuhlezi isizathu sokumamatheka kwami. Sengamane kuphuma umphefumulo kimi kunokuthi kuphume wena empilweni yami. Ngakubona kufanele ngithatha ngiyena. Ngithatha kimi ngibeka kithi ngicabanga. Wena usinto nje kuphela kimi uyinyama yamanyama uyinyama yenyama yami uyithambo lamathambo ami uyisiqalo sethu empilweni yami esandleni sami anginakho okubonakalayo kanti nasephaketheni anginakho okuphathekayo kodwa emqondweni wami kukhona engikubonayo ngisho umuntu ojabulisa inhliziyo yami ngoba ngiyayobayoba isithunzi sakhe okuyimibhalo yothando izincwadi zothando ezichaza indlela engiyithanda ngayo isithandwa sami isithandwa sami semihla ngemihla ngibuka ngengatana iminyaka eyaqhakazela kamhlaba kanti izipande zayizikhuphe kumina ngalokhu empeleni empilweni isithandwa ngami kanti nakumina kunzima ukukhipha kuyezwa ngelesame ephila kamhlaba usuphenduka umlilo kumina mina ngawe ngaze ngasho zinkulumo zolundaba kodwa-ke akunandaba zululami ngikwazi ukuqapha kuba lapha asiqale lapha ngiyangithanda nalapho bazongilapha siyeke ngikazangijabule siyangihamba.